hicimos manzozo. Joselinda Beshisaya, no me hicimos manzozo. Ngikubingelele mbukeli kuphi nakuphi lapho ufika khona lo mbukiso wakho Simanzozo sekulethela zona ke indaba ezifika ngesikhathi futhi ke evutha amalangabi ke sekubanjwe ke imoto yemali lapha eGingindlovu. Kuyimanje ke imali igcwele ke imigwaqo ngempela ke abaningi ke bakhalile ukuthi ngempela lapha ke imali igcwele umgwaqo siyafisa ngabe nathi ke sikhona lapha kodwa ke imigwaqo ke isavaliwe nje ke okwamanje lapha ke eGingindlovu. Mbukeli nansi ke ivideo ke ecicile lapho ke imali ke ivela khona ke igcwele umgwaqo. Mbukeli indaba ke azipheli kweSimanzozo kepha kuphela ke isikhathi sobuya nezinye ngokulandelayo. Siyabonga. Hey, don't come and steal here. Look, move. Already phone, bro. Uinkinga manje nasuqoshayo. Hayi manje icobene nalento. Asusibona. Kodwa khona right.